Sis ngichazela ikhaya. Kukhona ingane lapha ekhona njengoba esho nje ubhuti. Kunengane laphana engiyacathi le ngane izalwa lapha muthi benilalana noPrithvi phela uPrithvi besingasimboleni nomunye umfana. Umusho njalo futhi mengibheka nenwele zakhe impela hayi zinjengoba nje ngibuka lezi zakho. Shuthi manje uma ukuthi awazi wena ukuthi unengane lapha kuPrithvi shuthi ayikho into ezosisiza ke ngane yami kufanele sithathe i-DNA test sazi ukuthi ingane kabani wapha nosese egula nje ngiyabona izona zonke lezi zinto ezimbangela i-stress. Kufike kube ubaba wakho ngala kuphinde kube nayo icala elingala manje lezi zinto kufanele yilunge. Hayi ngiyakuzwa ma. Kufanele kuthathwe i-DNA test kubonakale le ngane ukuthi ayikaba ngoba phela usisi wami ubehamba nale ngane mevakasha lapha kini ayisebenza naye imphelezele. Kodwa manje mase kutholakala ukuthi ingane isimithi ikhulele yazala ingane obona kahle ukuthi hayi iy'nwele azifani nohlobo lengane lapha ekhaya sithanda ukuthuka kakhulu. Mina engilithanda Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshile amajongo into abayikhonja ikhonja abakhangile. Into lemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde sincane umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxega bathi somatekisi onenkani. Bafowethu into yokuqala nje ngicela ukuyenza ngicela ukubonga kakhulu kuma subscribers abasubscribeile nalabo abaviewile. Siyacela bafowethu siyanxusa ukuthi ni subscribe bafowethu kulaba ababuka ama video because asikwazi bafowethu ungalenzi iqiniso nani sicela nisenzele iqiniso. I video ibuka abantu aba over 100,000 but uthola ama viewers ama subscribers mancane kakhulu. Siyacela ni subscribe namhlanje njengoba wazi ukuthi sibhalelwa izinkumbi zabantu. Namhlanje ngiyacela ukuthi ungilandele siyozwa ukuthi udaba esibhalwe ngalo lumayelana nani and then subscribe. Ngiyabonga. Mzansi reality story. Namhlanje sesiphinde sabuya endaweni yesigameko njengoba nanishilo ukuthi nifuna ukwazi ukubulungiswa. Ngicabanga ukuthi lezi insizwa ke ezimbili uMr Phile nendodana yakhe namhlanje sesiphinde basamukela futhi ke ekhaya. Ngibonile ke ngena bancoma ukuthi cha isizulu sabo sihle kakhulu ke. Ngeke ngande ngomlomo ngoba bakhona mfowethu. Mfowethu ngicela nje ubingelele kubabukeli bakho. Ngiyabingelela nonke. Thanda ukunazi futhi Again futhi undodana ke lona ke siyeza kuwena. Namhlanje ke sinamanye ama surprises kodwa nje njengamanje ngifuna ukuthula ke odadewethu esinabo namhlanje ngenxa ukuthi udadewethu wayekhona ekuqaleni akekho namhlanje ngenxa ukuthi uhambe nomsebenzi sase sithola ke udadewabo okhona futhi ke emndenini ngokulamana kwabo. Ngizonika usisi ithuba ebingelele mntakama ngicela ubingelele ababukeli bethu. Sanibonani babukeli uNtombi futhi Miyende. Oh Miyende dadewethu omncane. Igama lami nguPrithvi Miyende. Oh Prithvi Miyende. Okay. Ma la udaba lethu njoba nani sibhalelile numndeni ukuthi uphile bekunezimali ezikolletana zona about usisi osegula ngiyafisa ukwazi bazi futhi ababukela ukuthi udadewethu unjani njengamanje siphinde singene nanendaba ukuthi uphile ugcine benzile na ubulungiswa. Udadewethu wenibhalelile akekho njengamanje uphume nomsebenzi nabelungu. Okay. Njengoba ngilana ngimela udadewethu. Oh siyabonga. Yebo. Sifuna ukwazi ke ngithi uphile wayekade ethembiswe ukuthi uzoletha imoto ifikile lo moto kukhona nokuyinkinga kulezo imoto noma isidayisekile yini. Imoto ifikile kodwa manje ngazi ukuthi inenkinga le moto ayilethile uphile. Sinenkinga yayo imoto. Yini inkinga yemoto manje? Ngazi ukuthi ayitheleleki imoto. Oh bakhona bafika bezoyifuna ukuyithenga njengoba nasi. Bayafika bezoyifuna kodwa manje asikwazi ukuyidayisa ngoba inkinga yayo ayitheleleki imoto. Okay Mr Phile ngicabanga ukuthi uyayizwa lelo double njalo mhlambe udouble njalo singalimisa kanjani. Ngiqale nje ngibonge ukuthi ubenzile ubulungisa njengoba sasishilo ukuthi asidlalelana njengoba siphuma lana sifuna ukuthi masithi sizwa imoto isibuyelile seyitholile imoto njengoba ushilo ukuthi imali awunayo uzohambisa imoto uyihambisile nansi inkinga manje siqala asifuni ukuthiwa hayi asiphinde sibuye solungisa indaba yemoto. Imoto ikwenzakaleni napho bezosisi ethu sisi imoto ayitheleleki. inkinga mhlambe angithi ibiza mina igama. Yeah ibiza wena.
Oh, so ngoba uyazi Fanele Mr. bayishintshe phela i-ownership yayo khona izokwazi ukuthelelela. Oh, when uyihambisile nje wena ngicela uzodayisa kanti futhi ufuna futhi kubeze bathenga imoto kuwena futhi. Angithi nilandile angithi Yeah. anibuzanga. Hayi Ithi Mr. Phile manje ownership. udlalisa umerry-go-round mkhulu. Udlalisa umerry-go-round asidlali la. Angithi- Asidlali kwangempela. Angithi ngasho kunina lesikhathi nithatha imoto angithi Oh, ngathi ubona fanele bayitshintshe igama be-ownership yabo igama labo fanele bayihambise phela bayolungisa okay. khona milungisiwe angithi then izophuma ipheshana Yellow paper. I think it's a yellow paper ka license office. yeah Okay. Shuthi lokho kuzokwenzeka. yeah But uyangixaka ukuthi wena ubuwazi usifanele kwenzeke o yellow paper but wena uhambisa imoto kodwa futhi uyazi ukuthi kufanele kubuye kuzokhotha Phile asidlali la. I told you before asidlali la. angithi bona bengijahile lapha befuna imoto. Okay, lalela ke Mr. Phile. Yeah. I just give you 5 days. Ngicela uyilungise lento. I don't want to be back la. Ngifuna ukubuya ngithola. Okay. Dadewethu, Yebo. ngifuna futhi uchaze, angifuni mina kube ngathi udaba ngihamba phambili dadewethu. Ngiyazi Yebo. ukuthi ubuchaza ukuthi inani ukukhuluma idethu nani beke udadewenu ukuthi ekhulume echaze. Nansi indaba lana eyavela Phile, you remember about uNdodana lo. Yeah Siyabonga futhi ukuthi nivumile ukuthi kuthathwa amagazi mayelana ne-DNA yokuthi bekukhona bekwenzeka before, but kusisi uzochaza ukuthi njengoba siyilana nondodakazi ubani uye futhi usisi ozosichazela, and then mase ngibuya ngiza kumfana lo Yes. ubani lo useyichazile yebo, kodwa sengifuna ukuchaza ukuthi kuwe ubani. Umntakasisi wami lo engingayi la. Oh, okay. Sitholile ukuthi umntakasisi wami ubefika la ekhaya ezosiza ehamba nodadewethu. Okay. Manje masithola inkinga sithola ukuthi wakhulela. Ukukhulela kwakhe asiqondi kahle. Engazi ukuthi umfana wala ekhaya kwababuPhileyi khona ubudlelwano bomjolwana babenako nomntakasisi wami. Manje umfaka Phileyi lo ngazi ukuthi unokuphika okukhona. Kodwa manje nangu umntanasisi wami size naye naba balawo babili ukuze azochaza ukuthi kwenzakalani ngempela. Nangithi ma lapha uthe masikhuluma ngizama ukulungisa inkulumo. Uthe masichaza lapha wathi angifuni ukungathi isitori sihamba mina ngikhuluma kakhulu bagcina bethetha labathi hey le ntatheli lena lo le presenter ikhuluma kakhulu. Sizamile ngicabanga ukuthi nizamile ukuthola indodana eyakwazi ukuhambisa amagazi nomzukulu wakho. Kwase kuvela ngicela uchaze ukuthi yini evelile ngoba angifuni mina wenzile ama-DNA makuvela kuvela ukuthi ingane yakhe umndodana wala ekhaya. Lo ndodana wala ekhaya ukade eyiphika ingane. Okay. Yebo, sitholele ukuthi yakhe ingakho kwesizila ekhaya sila. Okay. Lo ndodakazi. My sister. Yeah. Uyalazi leli ndiya leli? Yebo ngiyalazi. Uyamazi? ngiyamazi man. Yeah. Wachaza ukuthi nazana kangakanani but ngifuna ukuthola kudadewethu njengamanje benazana nina vele. Yebo besazana naye. Nazana ndlelani ngoba sifundi lana ukubika umuntu ngobende ngabudlanga. Besazana naye ngike ngathi ngifika lana kwaba khona ubudlelwane phakathi kwami naye. Nifihla. Yebo besikwenza singazi umuntu kwazi wena naye sothi. Yebo. Kwase kwenzeka sayegunjini kwaba khona ukuthi silale phakathi kwakhe nami. Yebo. Manje kodwa belokho ngimtshela ukuthi khona into eyenzakalayo, khona ingane ekhona, khona engizwayo wangibalekela wangafuna ukuthi ngiyiveze. So ekhaya kwagcina ukuthi kucaca ukuthi kumele ngiyikhiphe lento ukuthi khona okwenzeka phakathi kwami naye ngoba ingane besikhona. Okay, njengamanje sikhuluma ngomphumela. I-DNA umama useyenzile, angithi usho njalo manje yenzile. Salekelela nathi ukuthi sinixhumane sinabantu abakwazi ukwenza o-DNA. Wavuma futhi umfana ukuthi kuthatheka amagazi akhe. Nayo kwindaba ke njengamanje. Ngizocela ngicela usipha amaphepha lapha. Because manje sifuna ukuveza ubufakazi. Ndoda, unengane la ekhaya. Unengane la not wena la yini la.
but uyazi ukuthi usunengane washiya ingane, uyakuvuma lokho namhlanje ngoba nangaleso sikhathi washo uney'ntangeni. Manje ngiyavuma vele because ngiyabona vele ephepheni ukuthi nje uveza Ungathi uyabona sasingekho thina ngalela langa ningena egumbini, uyavuma ukuthi kukhona enikwenzile, uyavuma futhi asikuvumisi ngenkani, angifuni ukuvume kodwa i-proof nathi ngiyiphetha, ngikhuluma ngento engayiphetha. ngiyakuzwa bhuti, ngiyavuma futhi, Uyavuma ngiyavuma. lengane yakho? Elami vele ingane. Hawu. Okay, okay. That's a good news. Ngiyangijabulisa lokho, kodwa ke bekusukuvela ku-good news ngoba sesize sayisebenzisela thina, sazenzela thina ngendlela yethu ukuthi lengane kutholakala i-proof ukuthi eyakhe ingane. So bethu ke ngesiko lakaZulu siwumageba kunemigomo nemibandela odlula kuyona mama kade ngampela ufaka amathambo esiswini. Kunemgomo, kunesiko, umuzi nomuzi unesiko lakhona. Engicabanga ukuthi umana uzokuchazela ukuthi mama yiziphi idingo kufanele zenze. Njengoba nje seyivumile ingane kade iphikile ngoba sekufika amaphepha e-DNA. Njengoba ngila sihamba ngosiko lwesiZulu ukuthi sizodinga inhlawulo ngale ngane. Njengoba sowuvumile ngoba sekufika amaphepha ukuthi ingane yakho. Sidinga inhlawulo njengosiko lwesiZulu ukuthi usihlawuleleke yona le ngane. Uyayizwa into esho mama? Mina ngiyakuzwa ma futhi lezi zinto nje uklenza nje umuzi lezi zinto leli ngizoyenzela ma. Anginankinga lokho. Lezi zinto ngiyakwazi ukwenza nje ngizoyenzela mina. Okay. Akuthi ngiyaphika ingane yami, angiphiki ingane yami yabo. Kodwa wayiphika eqaleni. Wayiphika eqaleni ingane usubona amaphepha. Eqaleni ngoba sesifuna inhlawulo ngoba sokuyivumile ngoba sobona ukufabaza bamaphepha cause wena shuthi bufuna ukufaza bamaphepha. Hayi ma. Usho ukuthi ingane yami ungayithembi. Uthula ukuthi unengane. Hayi ayikho lento futhi. Angihleki. We mam, akuthi ngiphikile mama. Udoda uphikile wavuma ngoba subona amaphepha i-DNA sesenze yona. Ngiphikanga mama. Akazi ufika endlini nje ufika nje uxoxa nobaba utshele ukuthi uGabriel unengane. Ubaba wakho ekhona yena ukhanda ingane. Ubaba wakho ekushaya ihlombe ukhanda ingane. Hayi akekho ubaba. Sikhuluma Pho manje ufuna ukuthini kumina? Sikhuluma ngawe. Ingane owenza ingane. Uwena owenza ingane ndodana la nothi ubaba. Mina ngiyawuza ukuthi ngiyenzile ingane. Ubaba wakho akahlangene sizwa ngani noba yithune noba yithwe nezingane. Thina sifuna inhlawulo kuwena njengoba boyengane. Asinankinga lokho siyawazi uwenzeka nje. Yebo fakwenza. Akwenzeke ungangidlela isikhathi ngoba la thina sisuke sisebenza ngento esuke ababukeli beyilindele ukuthi yenzeke. Dadewethu uyayibona inyakanyako oyifake kuyona ngiyakubona ukuthi usemncane. Angisho vele kuthiwa indoda nentombi nomfana kumele kulingane. Yebo angiboni nishiyana kakhulu. Uyabona ukuthi busemncane yakugila lensizwa le. Yebo ngiyabona ngiyasola futhi. Kodwa manje seku-right. Hayi asingena nabe ntshontshana nina. Yebo. Musukuhleka angihleki lana sizolungisela wena la ngihleki serious angihleki ngempela. Angihleka ngidlala mangithi ngidlala ngisuke ngadlala. Yabona njengoba abazali bakho usubafaka inyakanyakeni kanje. Ingane sihamba ikhonjwa nani kulezi zitolo zamaPakistan uthi ingane yePakistan ngoba lengane imixile. Nawu nakho umixini la ngiqonda uyiPakistan noma ngoba usabamba isitayela ukuthi wawuthandana neNdiya. Lalela ke sisi. Bhekani izinto enizenzayo. Njengamanje lengane izokhula ubaba nomama beseparate. Into ebhlungu kanjani? Angeke ngikubuza ukuthi unaye ubaba wakho noma wakho basahlangeneni, but engicabanga ukuthi leyo nto into okuyibuke kwezinye ingane ukuthi abazali abahlukene abaseparate kukhona ukuphilila impilo yokuphila abazali bengaphelele. Uyakwazi lokho? Yeah, njengamanje ingane ubutikiliswa oma bakho kule mali abayizamayo na upatanisa endabeni yeqolo lo ebalekile. Njengamanje sifuna inhlawulo, sifuna imali yokuthi ingane ingenile crash inaba ina 1 na 2. 2 years wonke ungondli. Kulo 2 years ngimoshela isikhathi 2 years wonke. Uzokwenza njani? Asolungisa lento bhuti. Uzolungisa lona ngizoqala nje uhamba endlini yakhe nobaba. Fawuqala eqaleni una 2 years manje ingane. Ngiyakuzwa leyo nto. Uthi nje ayikho into ezoyenza manje mama. Uzoqala eqaleni. Ayikho into ezoyenza manje. Kube manje una 2 years. Manje still uzokhuluma leyo nto. Kodwa vele leyo nto ngeke usize. Yini ezosiza thina? Le nto uzosiza vele bhuti umina nje ukhokho nje vele. Okay. Tata baba wakhe. Yabo. 19 ndodana. Iyalivuma icala la iyalivuma iphutha layo ukuthi bekukhona ukudlelana akekho orape omunye bebevumelene kodwa kuhambe kwahamba bangabe besabona ngasolinye. But njengamanje fanele lo muzi lo uhlawule ugezwe
kaZulu thina umuzi siyawugeza mayingenile umfana wadla amaqanda inja ngene yadla amaqanda esibani sendoda suZulu suMageba sike sifuna imfanelo zomkhulu zikhokhiwe usibona nje nathi la sone khona sikhokhile ngenxa ukuthi asifuni ukuncelisa igceke lomunye umuzi uyangizwa so ngicela nisilungiseleke le nto ibe ukuphuthuma uphinde ungilungisele indaba ya yellow paper indaba yemoto nika license office ilunge angisafuni lokho ngigqiqa ngiza la ngifuna ukuthi nje usese ehlaba ucingo hayi imoto isifikile imoto isidayisekile kusuke lapha ayisebefikile nazi nangele thimbu sihlawule ngesikabhu thina uma ugeza umuzi awugeza umuzi ngesikabhu uyangithola Ngiyakuthola bhuti. imbuzi me uyangithola Ngiyakuthola. ya emva kalokho kufanele uyikhokhele lengane mawukuthi ufuna lengane isuke ize la ekhaya izohlala la ekhaya umndeni wala ekhaya uvuma kufanele ukhokhe inkomo mo ekhawu Vele ngiyakuzwa bhuti. uyangithola Yebo baba sisabuye thina siza la. Sekuyinto efana hambe nekhaya khokha inhlawulo. Angeke thina sisabuye siphinde size la ekhaya. Wena ke manje mfana sawuhamba uze kuthile ekhaya khokha inhlawulo. Ngesabuye sibuya 20 times siza la. Siyakhathala na. thumela ubaba wakho Ngizofika naye. ubaba wakho hayi wena awuza sikufuni wena sifuna ubaba wakho nomalume bakho hayi wena uzobeka imali ubekutshela ubaba wakho elethe izinto sidle letha wena usafuneki lapha wonile umuzi wakasisende wangaba nendaba sekusukuma thina sesisukuma namaphepha angithi ungizwa kahle ungizoseseke mfowethu angidlali la uyangithola uvula indlebe impela uzwe ngoba mangingangeza ukuthi khona okunye ungahambanga kahle sizoba nenkinga bafowethu ngicela ukuyivala manje show Mr Phile thank you bafo ngiyabonga siswami ngiyabonga ngiyafisa ngijabula kakhulu ukuthi nodadewenu uthathwe amlungu kade ekhala uthi akasebenzi sekhona ukuthi inhlanhla ziyavuleka sivula inhlanhla thina silungisa isizwe siswami ngicela ukhule uvula amehlo uvula amadlebe ulalele mawutshela mawukhuzwa ngiyazi ukuthi impilo inama challenge uyangi-understand khulisa usana lakho lukhule libe nomama ozazi ukuthi umama ungithandayo angitholanga ngemistake ungithole ngenhloso ngoba nathi manikhiya lapha kwakuvele kulindeleke umntwana so ngicela ukubonga njengamanje ngivalelise ngibonga kakhulu ukuthi sesikwenzile ubulungiswa njengamanje sesilindele ukuthi belethe inkomo imbuzi bephinde begeza umuzi makuthi ingane bayayidinga otherwise ingane izobiza lesi sibongo ningizwile Mr Phile thank you ngicela ukuvalelisa manje bafowethu igama lami ke uMC Nkomosi bathi ke usomatekisi onemali ngiyabonga ngiyanithanda kakhulu thank you